uJakasalali owaziwa ngenyanga uKhehlelezi emva kokuba ephumela obala ngokusapotha iqembu iMK uthe uma echaza wathi abantu abayeke kumfonana nokulokhu befuna ukumbuza ukuthi ngampela kungani ejoyine iMK akana influence ekuthenini abantu abaphume kwi-ANC bejoyine iMK ngaphandle kwanda kakhulumlelo lwamasixhime ehlale phewala udaba. Sanibona sawubona la ongibukayo njengamanje. Ake sisheshe siyilungise lento manje siyilungise sise mina uKhehlelezi nje ngingedwa ngiyumkhonto wesizwe. Number 2 ake siyekeni lento yokuthi umuntu maye decide ukuthi uya kweyiphi party sengizeloke ngithola ama phone calls ngithola ama WhatsApp whereby you guys are threatening me ngithreatenwa in guys. I'm a South African. Angikaze ngavota in my entire life. I have a freedom in a right to vote, right to decide which party do I go to. Ukuthi I'm a public figure ngilandelwa abantu, it doesn't mean ukuthi njengoba mina ngiya ngithi ngiyu MK ngiyumkhonto wesizwe ngine influence yokuthi ngithi phumani ka ANC, phumani ka DA, phumani ka EFF. No. I didn't tell anyone to do that. People of South Africa, inini enishisa isicathulo, niyasazi isicathulo senishisa kanjani. Uma uzazi ukuthi ku-ANC noma ku-EFF ku-DA uyadla, obvious vele ungaphumi lapho. Uphuma kanjani entweni owazi ukuthi uyadla kuyona. But uma uzazi ukuthi awudli, ulambile, ayikho into yakho elalelwayo. Sekuyisikhathi. Kenakho, it's time. And umkhonto wesizwe maybe futhi mele siyilungisela. Umkhonto wesizwe I don't think futhi not to say I don't think akuwona we KZN yodwa nationwide, the whole of South Africa. If you are a South African wakho umkhonto wesizwe uzolungisa igwegwe. Mawuthi uzolungisa igwegwe hayi ngokuthi bafowethu umkhonto wesizwe sekuyi enemy usuyisitha neANC. Njengoba manje ngilapha mina sekufanele ngabalapha abantu beyenzi cha ngiyobalapha nje futhi kahle futhi lokho akungitshela ukuthi ngingabalaphi kodwa